As I introduced our first speaker was Ababutamin. Sishaya uNkulunkulu izandla once again. Ungakhathali ukumshayela izandla. Ungakhathali ukumnikeza udumo. Uyinkosi ehlala endumisweni. Futhi inkosi ephakeme. Lasimkhathayo akekho emangcwabeni. Walehlula ithuna. Lasimkhathayo wavuka. Ungakwasakunene. Sika Jehova. uNkulunkulu mninimandla wonke. Ingakho sithi phakamisa izandla. And say you're holy. Thank you, Jesus. Blessing us once again. Thank you, Jesus. Set in Shagamo. I guess set in Shagamo. Bulantawo. Thank you, Phakamisa izandla phezulu. And say thank you, Jesus. Anifuna ukumshayela ukuthi uyingcwele. Phela uyingcwele akangcoliseki ngisho abantu sebefuna ukumngcolisa. Uyingcwele ngoba uhlala ebungcweleni. Ake simtshele bazalwane sithi ungcwele. Ungcwele. Ala baba shaka. Ungcwele. Chapter 4, Ncwadi yezenzo. Sisavula Ncwadi yezenzo, angibingelele kakhulu egameni lika Jesu from the servant of God, ubaba uDlamini, okuyena umhleli walokho kuhlangana. Ngiyafisa simuphe izandla nje. Let us honor God ngempilo yakhe. Singamshayela kakhulu izandla egameni lika Jesu enamandla wonke.
thank God for his life. Ngibingelele nankosikazi wakhe, ifamily yakhe, okuyiyona uNkulunkulu amnike yona. Awu amen. Awu hallelujah. Ngidlulisa nokubingelela kwami kakhulu to the servants of God eyikhona phakathi kwethu egameni lika Jesu elinamandla wonke. His grace baba uBishop Chiliza ngiyabingelela kakhulu indoda endala khona phakathi kwethu egameni lika Jesu. Ngicela ukuhlanganisa yonke i-fivefold, the apostles, the bishops, the pastors, the prophets akhona namhlanje egameni lika Jesu Christ umfeli wethu. Amen. Hallelujah. Then I'm with umpostoli uNhlapho abangiphekezelile as ngikubo again this weekend. Ngiyabingelela kakhulu servant of God egameni lika Jesu, Mabaso Zikhali bonke esamba nabo abangiphekezelile. Awu amen. Abo baba omama insizwa intombi egameni lika Jesu. Awu amen. Noma ku amen umncane kwelika Jesu igama ngiyanibingelela. Noma ngathi ungconywana amen kwelika Jesu igama ngiyanibingelela. Apostle Umbatha mhlobo wami siyabingelela kakhulu. Verse number 10. Izenzo 4 verse 10. Makwazeke kini nonke nasesizweni sonke sakwa-Israyeli ukuthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha enambethele esiphambanweni amvusa uNkulunkulu kwabafileyo, ngaye umi lo muntu phambi kwenu esindile. Verse number 11. Yena uyitshe eladelelwa yinina bakhe eselaba yinhloko yegumbi. Verse number 12. Ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Verse number 13. Kwathi bebona isibindi sika Petru noJohane beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, bayimfunda nje, bamangala, babazi ukuthi kade benoJesu. Bathuswa isibindi sokuthi siyabazi labantu abafundanga. Basithathaphi isibindi esingaka, bavele bayiphendula bona bathi ayishuthi bebenoJesu nabantu. Lo line kube bese likhona bengothi uJesu kwazi ukuvala ama gaps ikhala empilweni usuke zikhona. That is verse number 13. Babazi ukuthi benoJesu. Verse number 14, mhlambe my last verse that I'm reading. Verse number 14 uthi kepha bebona umuntu ophilisiwe emiphambi kwabo babengena kuphika lutho. Awesingisa amanye athi uma bebona lo muntu owayemile, they had nothing that they can say. Ngifisa mhlawumbe ukukhuluma mangithandaza namhlanje ngikhulume emazwini athi igama lika Jesu likwazi ukuvala umlomo wezitha. Father, bless the reading of your word. Babizo lakho linguwe liphilile linamandla egameni lika Jesu Kristu umfeli wethu. Amen. Bazoneka fishane, I won't be long because we are also having inkonzo ende, but ngifisa sibuke lokho engikufundile egameni lika Jesu Kristu elinamandla wonke. Awu amen. Sifunda incwadi yezenzo. Incwadi yezenzo, it's one of the powerful book
ade ngikhala kwelinye ibandla ngithi isifo sabafundisi njalo uma bekhuluma ngencwadi bavele beyincome bethi it's one of the powerful kube sengathi sekuyitemu but uma incwadi uyincoma usuke incoma ngezinto ezithile ngayo. Incwadi yezenzo incwadi enesimanga ngoba sibona abafundi bephila beoperator uJesu engasekho enyameni. Amen. Lezi zokuqala ezu4 incwadi zamagospel from Matthew, Mark, Luke, John, uJesu bephila ekhona. Lezi zokuqala saseyibizwa ukuthi incwadi zamagospels. Lezi incwadi zokuqala before incwadi yezenzo incwadi zamavangeli mawuthi uyayibuka ziphethe uJesu ezalwa, zimphethe phila, zimphethe efa, zimphethe vuka, zimphethe nyuka, mase vele ziyaphela. Zimphethe zalwa umenyuka ziphele. Zaseyiqanja ukuthi incwadi zamavangeli. Shuthi ivangeli alikho uJesu engekho. Ivangeli yivangeli ngoba uJesu ekhona. Zase ziqanjwa ukuthi incwadi zamavangeli ngoba iphethe uJesu. So uma ususa uJesu akuselona ivangeli. Ivangeli ngenxa kaJesu. Ngiyeza ngisho donga amen, but I feel like kukhona into ezokwenzeka kafishane. Then uma lezo incwadi uJesu ephethwe waba nabafundi bakhe. Kulezi incwadi zamavangeli mhlobo wami ziphethe imfundiso kaJesu mase iphatha nezithembiso. Ezinye zezithembiso bafundisi ilesi sika moya ongcwele. Evangelini ubona bethenjiswa kodwa ukugcwaliswa kwezithembiso zenzeka kwizenzo. Kuba sengathi ivangeli noma lingayiphathi izithembiso kodwa ukufezeka kwazo angeke ukubone ungakenzi. The book of Acts, incwadi yezenzo, akiyincwadi manje abaphiwe ivangeli abafundiswayo. Ivangeli ngale baphiwe ivangeli baphiwe imfundiso, but kwizenzo sebeyenza into abayithatha kwincwadi yamagospels. Uma bengena encwadini yezenzo bathi behlangene ekamereni eliphezulu beyikhonzela nje kwavele kwehla umdumo omkhulu. Into yokuqala eyenzeka kwavele kwafezeka isithembiso esingekho kwizenzo silapha emavangelini kodwa sengathi izithembiso zevangeli zilinda uze wenze andukuba sifezeka. Ngiyezwa nikho kodwa ngaze ukuthi angaze ngithi before ngiqale ungazi ukuthi uNkulunkulu unamanga uma ubambe izithembiso zevangeli kanti ngeke uyibone ifezeka ungakasho ukuthi inkosi ngisiza ngiyenze lento esevangelini. Kuthi ngimemeze nje namhlanje ngithi lento iyenziwa andukuba uzobona izithembiso zayo. Ngiyakhothi izithembiso eziwu2 esokuqala esika moya ongcwele bathenjiswa kwincwadi yamagospels kodwa izofezwa encwadini yezenzo. Kwakhona isithembiso sesibili athi uJesu unike nokwenza okukhulu kunalokho mina engikwenzile. Bahlulwa kwigospel ukuphilisa idemon enganeni kodwa isithembiso sendokwenza okukhulu. Mabengena encwadini yezenzo ngeyithunzi zabo bese bevele beyihambela abantu abakhulayo bephilile bengabathandazele. Lento ithenjiswa evangelini kodwa yazofezeka kwizenzo. Akuthi into abathathu uthi makhaleni leti yenziwa, leti yenziwa, leti yenziwa, leti yenziwa, leti yenziwa. Uma ufuna ukubona amandla le
ukukhuluma ngayo, yebo ukushumayela ngayo, kodwa yenze. But I am not there. From the book of Gospels, bafika encwadini yezenzo. I've read to chapter number 4. Awukwazi ukwazi chapter 4 kanti chapter 3 wale ncwadi awazi. Ngoba chapter 4 wale ncwadi umphumela ka chapter number 3. Chapter number 3 sibona uJohane no Peter bayothandaza eThempelini. Lithi iBhayibheli kwakuyi-hour lomthandazo. Kanti bazofika eminyango kuhlezi umuntu ongahamba. Bafika kunomuntu odisabled. Bafika kunomuntu okhangezile. Uma befika amthetho kusho lento yokuthi lithi kwakuyi-hour lomthandazo. Kwakuyi-hour. Kuyishwana ukuthi ku-24 hours umnikazi wesikhathi kubo yena ongaphiwa noma i-hour. Ukuthi in your life awunalo isikhathi usilesike in the day esikaNkulunkulu lesi. Kwakuyi-hour lomthandazo. Because it's a shame ukuthi bonke abantu baphi isikhathi sakho. Kodwa the giver of time kube yena yedwa umtshela ngibhizi. Kwakuyi-hour lomthandazo. Mabayothandaza bathola umuntu okhangezile. Sengizothandaza khona manje. Bafika kunomuntu ohleze eminyango ku chapter 3. Bathi kuye igolide nesiliva asinalo. Kodwa kukhona esinakho. And lokho sinakho sokupha khona. Into yokuqala sifika chapter 3 ukuthi lezi zinto zasembusweni ziyaphanisa ayidayisi. Ngakhuluma kancane kodwa eGoli. Kungadayiswa izinto emakethe kodwa lapha sifika kubantu bekhangezile. Sithi lokho sinakho. Ngimemeze sikadayiswa izimoto, ku-right kudayiswe impahla, ku-right imizi idayiswe, kodwa lokho kumbuso sithi masifika nakho sithi siphele. Lokho sinakho sikupha khona. Wathi ake ngithi kancane, wathi wabona sekudayiswa vele ubaleke. Mancane amathuba ukuthi okwakhe uma sekudayiswa ezakhe zimahhala. Ushakamaya nanamhlanje uzophilisa abantu kodwa mahhala. Nanamhlanje uzovula iminyango mahhala. Ongasebenzi uzosebenza mahhala. Oshandeya zimahhala. Can we shout the name of Jesus? Can we shout the name? Kwaqala nje kwadayiswa. Vele ubaleke. Kwaqala nje kwathiwa imali engaka. Angozama kamakhelwane. Lezayidayisi. Nanti ilanga ulikhiphile kodwa sibhadalanga lutho. Imvulu yehlisile ezakha ayidayisi. Sikhathele igebengu enkonzweni. Sikhathele abantu abenza imarket enkonzweni. Why singadayisi? Ingoba nami ngiyiphethe angiyithenganga. So ingakho engibanikayo ingabadayiseli.
Shuthi uma udayisa nawe uthengile. Kwathiwa sibheke. So wababheka lo baba. Yabona one of the things okwazi ubona ngayo ukuthi inceku kaNkuluNkulu ayisabi ukuthi ngibheke. Wathi umuntu wathi thatha ngishoyo unganginaki mina. Engathi kayincane ukuthi hayi ngibheke ngoba ngishumela uwafu enye ngishumela ngokwena. Sibheke lithi wababheka sengizothathaza lithi uma babheka bavele bathi egameni lika Jesu waseNazaretha, rise up and walk. Lithi iBhayibheli same time kwaqhuma amaqakala ngoba leli gama likwazi ukumenyezwa into eboshiwe iqhubeka ibopheka. Leli gama malike labizwa noma yini ebophekile iyaqaqeka. Nokuthi akumemezele nje very early today ngithi asizanga ngamagama ethu lapha kodwa size negama elithi Jesu. Leli gama libizwa kubopheka izinto kodwa malike labizwa sizokateka nje kuseni kunezinto esizokateka ekuseni kwaqhuma amaqakala bengamnikanga amanzi athandazelwe bengamnikanga intambo ezibomvu bengamnikanga ziphandla zemsamo kodwa nje bethe egameni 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 leli gama linamandla kodwa ke ngimemeze ngithi egameni rise up and walk. Yonke into ebophekile ayikaqeke. Uma kuqaqeka wangasukuma kodwa kuqaqekile. If you read chapter 3 you see ukuthi waqaqeka into ebophekile kwase kusala ingqondo ibophekile. Bona ngoba sebethi asimuphi isandla sizama ukumphakamisa ngoba leli gama like labizwa kuyaqaqeka bese kusala ingqondo. Mina ngithandazela ingqondo yakho nje yokuthi uma uphuma namhlanje lapha wazi into eqaqekile uyiqaqe ngempela. Let your mind be renewed. Oh shakama because uma ingqondo ingaqaqekile base bemuphi isandla. I wish ngabe ngikhuluma kwi-local church manje. Uma bemuphi isandla that is a step yokusizakala komzalwane. Umzalwane usizakala step 1 sibiza igama but there's a second step adinga amalungu ebandla ebuphi isandla. Baningi ade sibaluzile igama sebelitholile ngoba bazalwane izandla zabo zi-too busy for the souls. Unasho uma umfundisi onezazana abangenazandla abathanda ukunakwa bodwa. Because one of the things eyibulala amabandla abantu abamnyama wonke umuntu ufuna ukunakwa yena. Kanti sikunaka ufika emva kalokho ufana uqina umuntu bese ugada abafikayo
wenze kubo into enziwa kuwe mhla ufike embusweni. Asikwazi ukukuthwala sikubambe for 10 years. Udinga ukukhula uma umzalwane. Bamba isandla, qina. Bese ugada abafikayo. Ubanika isandla. Alikhona ibandla labantu abangobhebe enkosini abadinga ubhebisithwa for years. Hayi ubaba akasangithanda wayengifonela. Ngangikufonela ngoba ufika. Fanga bona manje ufonela abanye. Help your father. The true sonship, it's a son ekopela the act of his father. We are not a son in your church uma ufuna njalo ukuhlezi ubelethiwe. A true sonship, it yini engayisusa as a load from the shoulders of my father. Angithi ingakho nje most yenu ishintsha ababandla njalo. Hayi angisathandwa manje. Njalo hlezi uyi-new member somewhere. Njalo uyamukelwa somewhere. Do you know ukuthi uma uyinikela njalo emabandleni kureke ukuthi ungakhula? Ukunaka abantu abashintsha ababandla njalo abakhulanga. Ukuthi basilutha ngokuvutha. Kungathi bayashisa kanti ngoba basanakufika. I-growth ayikho. Because njalo uma uyinikele ebandleni usuke uyitshala njengehlahla. Uma uphuma usuke uyisiphula. Uyoyitshala somewhere. Usathi uyabamba 3 months usuyisiphula. Uphinde uyitshale somewhere. Zithi impande ifuna ukujwayela. Hayi khona umfundisi omusha ofikile odumile endaweni. Sukhonza la. Hayi after 4 months hayi khona umuntu ofikile. This one ngishoyo ayina amen vele. One of the things when we speak about in the local church yokuthi you need to be rooted. Rooted. Yini ebuyishaya abantu ukuthi bafuna le stage sesandla for years. Kanti isandla esesikhashanyana. After that ubamba leyo ndlela ukuyipha abanye. Bamnika isandla wami. So mayisema wabe segcuma. Thiwa wagcuma engene ethempelini. Akagcumanga ephuma ethempelini. Can I preach this? Uthe mayithola imiracle yakhe wagcuma engene. Kanti inqwaba yenu mayithola isimangaliso sayo igcuma iphuma. Kungathi kaze ngithandaze nje ngithi Nkosi vusa insali. Ethi noma isibusisekile kodwa isondele kuye. Noma isitholile lento izoyifuna kodwa imthande kakhulu. Imosi abantu bethu sibagcina mhlawumbe ehlupheka. Bathola umangaliso. Washada nje. Kodwa ngathi Nkosi ngavusa insali nje. Uma ithola umangaliso. Iphuma ingene phakathi. Size sithi azubani sakhonza naye ihamba ngeenyawo. Nangi Inkosi simbusisile. Ubani sakhonza naye engasebenzi. Nangu seyasebenza. Sikhathela abantu abakufuna ube kuyizandla mabethola imangaliso. Kodwa ke ngene insala ethola umangaliso. That is chapter number 3 of this chapter. But kunento engafuna ukudlula kuyo very easily. Eyokuthi ngesikhathi ehleze eminyango lithi iBhayibheli wayilinde ukumukela kwabangenayo. Engalindele ukumukela kwabaphumayo. Should this church was a useless church? Yokuthi akalindele anything from these people engamsiza. Kodwa ulindele from outside. Ngiyazana amen le kodwa uthi angiyisho.
Asingalokhu sisonta kanti sesi-useless ey'dingweni zabantu. Sisihlezi nabantu abalindele kwabangenayo, ngoba bangathola noma yini from outside. Babedlisa iy'nyoka, bazoyithatha iy'nyoka, vele asibanika ngalutho thina esiphakathi. Ngoba ngaphakathi sinake iy'khundla thina, sinake amagama ethu phakathi, kanti kunomuntu onesimo othi kodwa ngothola nini usizo la, wagcuma engena phakathi. Okay, uma engena phakathi thiwa, oh my God, bamqalaza abantu, kwathiwa kuyini lo esimshiye emnyango. Nangu sengene exhuma. Ngine question encane, nimbona njani umthandazo? Awunathandaza bo, nithandaza nibe niqalaza? No, ningizwa? Kunabantu umthandazo nje igame nje, uzwa amagama amnandi. Kanti umthandazo akezwa uNkulunkulu from your mouth, uThixo uzwa from your heart. Awuthandaze emlonyeni uzezwe, uthandaze emlonyeni uzwe wena uzwe ukuthi ngiyathandaza, yena uzwe uze enhlizweni. Ingakho noma ungashongo ukuthi usuthandazile uma kusuka from your heart. Shuthi this church babethandaza isifanakalo, ngoba bayathandaza kodwa bayaqalaza, and baze bayaxoxa kuyena yini lo esimshiye emnyango. Ngingayikhuluma afishane la, mabethi akuyena lesimshiye emnyango. I-question ufike kanjani la nikhona? Ngoba nimshiyile. Sengathi igama elithi Jesu line-tendency yokuqukula abantu abashiyile, libenze bekhava abantu asebephambili. Ngingayimemezela kodwa lento namhlanje ngithi bonke abakushiyile, ungakhathali sebephambili kangakanani, bamba igama. Leli gama elithi Jesu liyakwazi uba yitekisi lomuntu, limthathe emnyango kade seshiyiwe, limenze khava abantu abathile. Bese bebuzana ubani ufunani manje la. Yeba ningidakulanga kodwa igama lingidakulile. Yeba ningisizanga kodwa igama. How I love leli gama lithi Jesu. Sisilanda seshiwa abantu bente singeke sibe yilutho kaleli igama leli. Bathi ake ngimemezele namhlanje uzobakhava bonke abakushiyile ngempilo. Nokuthi angiphinde ngimemezele ngithi uzobakhava bonke abaphambili. Bakhwebana kuye lo. What a name. What a name. Elikwazi uthatha oshiyiwe. Abangaphakathi bahambe ngeyikhwepha. Lowe gama uNkulunkulu oyigama. Abili siphumelela sonke kodwa khona beyikhwepha. Kodwa mase bakhona bathi noma ngilana noma ngazi ngifike kanjani, ngangayitsheni ngisazofika la. Hawu igama lika Jesu lelo elingithathe sengishiyiwe, kodwa ke ngithi Jesu loyo, Jesu loyo okwazi ngisho imndeni yethu sishile nabangani beshile kodwa kusuke lisithathe. Ingakho umhlolo wakudala wawuthi ungithatha lapha angibeke lapha, ngithi ngisathi ngilapha angisuse lapha angibeke lena. Impela uJesu unobele nami. Can we say Jesus? Uyakubuza umbuzo namhlanje, njengoba udebese ligama uthembeni, abunayo into ezokuthatha ihambe nawe. Bathi lamthatha igama wangena phakathi. Uma ngena phakathi sengiqhuma chapter 4, bayambuka bathi akuyena yini, wangabaphendula. I-growth ukukhula kuthi awubaphendula abantu abakhuluma ngawe, uphendula abantu abakhuluma nawe. No, ngiyazwa ngishode ngebandla. Ubungane
Ukuhamba ubuza abantu utheni ngami, utheni ngami, utheni ngami, utheni ngami, utheni ngami. I-growth ithi ayi-address abantu abezekile. I don't address abantu abakhuluma ngami. Wavele wangabanaka waqhubeka wagxuma. Mabengena lo mbheko kanti sekulandela uPetru noJohane sengiyathandaza. Bavele babuka oPetru abazalwane bathi ayishuthi lamadoda amsukumisile. Come on church. Lapho ngifunde khona amazwi kaPeter asathi ningasibheki ithi uJesu enambethela abafethu sengiyathandaza enambethela ngezandla zenu ezingcolile. Lo muntu enimbona emile namhlanje akiyiwa amandla ethu uJesu. Bathi oPeter ningasiphi icredit, asideserve icredit la, asideserve udumo la, kodwa uJesu enambethela ngezandla zenu ezingcolile. Lo muntu njobe emile phela yiloyo Jesu loyo. Waqhubeka uPeter wakhuluma wathi phela lo Jesu uyitshe, uyitshe lo Jesu elanqatshwa yinina abantu, kodwa manje selijikile lelitshe laba inhloko yegumbi. Uma ethi uJesu uyitshe uchaza ukuthi uJesu akayona inkosi kuphela, kodwa uJesu ubuye ebe imaterial yokwakha. Kukuwena uthi umenza inkosi kuphela, kodwa abamaziyo babuye bemenza imaterial. Mabakha bathi woza njengetshe oshakamaya. Uma wakha awumlahli ngaphandle, uthi Jesu nanti ikhaya ngiyalakha, woza njengetshe nani ibhizinisi ngiyalakha. Abanye balakha ngeintelesi, kodwa mina ngakha ngawe Jesu. Halala uyitshe. He's a stone, he's a stone, he's a stone. Umunaye usunento ongayisebenzisa wakhe, kodwa uyitshe elanqatshwa yinina bakhe. The very important part kule verse alisho ukuthi niyeke ukwakha kodwa ninqabele litshe. Shutha aniyekile ukwakha impilo zenu, niyakhe impela. Aniyekile into eniyakhayo, kodwa yena njengematerial nimrejectile. Bazakwazi ngincenge namhlanje ngincenge akungabi into esiyisonta ngesonto uJesu. uJesu akaba yi-part of your life yokuthi whatever that you do uthi Jesu nawe ngena. Noma yini oyakhayo Jesu ngena, noma yini oyihlanganisayo Jesu ngena, Jesu ngena. Sengiphanya lento Nkosi angikufuni ukuyenza ngaphandle kwakho. Jesu ngena, Jesu ngena. Sengiyathanda ngena, Jesu ngena. Noma yini oyihlanganisayo ithi imali ikhona, uthi Jesu imali ikhona, kodwa kushode wena. Jesu ngena, ngena. Uzwa amaHubo 127 athi uSolomon uma uJehova engayakhi indlu oyakhayo uyakhelise, ngoba wazi ukwakha yena engekho. Uyitshe ungenzeka into zakhe ezihlaphakile uzakhe wangamfaka yena uyitshe eselanqatshwa yinina bakhe lajika laba inhloko yegumbi. Angifisi ukungena kwi-cornerstone because I'm not in the local church, but the cornerstone kwa-Israyeli lelo nje belibe khoneni. I-cornerstone beyenza izinto eziwu-2. Number 1, itshe legumbi beyiyilo elibamba ibhalansi yesakhiwo sonke. Ithi mile kodwa ibhalansi ibanjwe yi-cornerstone. Malithi uJesu uyitshe elinqatshwa abakhe kanti uyi-cornerstone. Shuthi ungathi umkhulu nento zonke kanti wena uyazi ukuthi ibhalansi yamuye. Ngaze ngaliswela ibandla. Malithi Jesus is a cornerstone. Kodwa ngimemeza ngithi uJesu akasabi ukuthi uwakhe kangakanani. uSathane akasabi wakhe kangakanani. Usaba mayiqalaza amatshe ukuthi ikhona ni cornerstone. Ngoba makukhona icornerstone noma engafika abathakathi kodwa icornerstone ibamba ibhalansi. Bangafika bakuhlebayo kodwa icornerstone ibamba ibhalansi.
ayafika amadimoni nama-satanist, kodwa uma uJesu ekhona ubamba ibhalathi. He's a cornerstone. Ake sithi cornerstone. Uyitshe legumbi. Uthi uPeter nimlahlile njengetshe. Kanti anazi, this is not a common stone. This is a corner. Noma ungangena emshadweni, uma ubona uJesu abamfuni, ungamane ulahle umshado uthi ulahle yena. Ngoba sizani ngishaya istep ngingena emshadweni kanti uJesu njenge-cornerstone akekho. Manje ngiyakhuluma emini ngithi uJesu uyitshe. Ekubambe ibhalathi wathi uyitshe legumbi. Wayesethi verse number 12, ayikho insindiso ngomunye. Lo layini ka-12 futhi ayikho insindiso ngomunye ichaza ukuthi akukholelwana. Njoba ngiyibambile ngiyibambele umkami, nomkami uyibambele yena. Bafethu angase nithuleleni. Njoba ngiyibambile ngiyibambele izingane zami, lento uma ithathele. Ingakho uJohn 3:16 uthi ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazwanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Selithi ukuba yiloyo naloyo, yiloyo naloyo kholwa. Lento akuyona into yefamily le, kodwa lento uphuma wedwa kwifamily. Uthi mina Jesu. Lena akuyona into yomndeni. Lena eyomuntu. Ingakho lithi uJesu, lithi iBhayibheli uJesu mayebuya bobe belela abantu embhedeni owodwa njengekhaphuzi, oyedwa othathu omunye esala. Ayinomshado leka Jesu, leka Jesu umayithatha. Ayikho insindiso ngomunye. Nalamabandla lawa anezikhundla zikaThayi, abayelo nababrown nabanjani abangena imizi yabantu bethi sithunyiwe ukuba nikholwe labakini abangasekho. Lento lena umuntu uyayibambela. Ayikho insindiso ngomunye. It's too personal. Ayikho insindiso ngomunye. Mase liqhubeka as I'm heading to my closure, my setting ezansi ngokuba futhi alikho elinye igama elinikiwe alisho ukuthi alikho elinye elisebenzayo. Maningi ayasebenza kodwa lilodwa elinikiwe. Ngaze ngaliswele ibandla. U12 uchaza ukuthi noma ngezwe bethi shembe kusebenze anginyakaziseki ngoba maningi ayasebenza kodwa thu alikho eliniki. Oshanda mama futhi leli ngiliphathe noma lingakangisebenzeli kodwa ngilidedeli leli, noma lingakayenzi imanga ngiyalibamba ngoba ngilibamba ngoba linikiwe, angilibambi ngoba lingibusisa. I'm about to close. Mhlawumbe uthi into abawu-4 uthi ngegama likaJesu, uthi ngegama likaJesu, uthi ngegama likaJesu. Ushama mama uthi ngegama, uthi ngegama, uthi ngegama, uthi ngegama, uthi ngegama, uthi ngegama. Hey, akhona amagama asifika khona, asifika yasenza kodwa lilodwa eliniki. Likhona amalimenyezwe emhlabeni namazulu ethi yebo
official name. This is a legal name. Akhona kodwa akhona illegal. Can I declare this, bazalwane? Ngithi sinesibindi ngaleli gama. Hayi ngoba selisenzela izinto ezinkulu. Sinesibindi ngoba yilo lodwa. Siyazi noma singafa nangalena kwethuna sofika leli gama lithontshelwa. Athi uPhilip uJesu wayithobisa kwaze kwasekufeni. Lithi yebo ukufa kwesiphambano. Lithi ubaba wayesemuphakamisa wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke, ukube egameni lakhe onke amadoda ekhule. Njalo masibiza leli gama izinto ezimile ziyaguqa. Njalo masibiza leli gama izinto zembuso ziyaguqa. Njalo masithi ngegama oshakamama ngizwa kuyaguqa. Can we shout Jesus? Zungazindlu nje lokuthi ngegama, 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 ngegama. Jesus, Jesus. Alikho elinye elinikiwe. Sinamahloni ngaleli gama ngoba yilo. Akilo futhi lamaJuda yathi intombi ikhulelwe akaze beyiqambe kodwa la deliver ingelosi. Yathi uzokhulelwa uzala indodana uyiqambe igama ukuthi Jesu. One more time, can you say Jesus? Can we say again, say Jesus? Wathi ngithi naloku dethi sizombeka izandla singakakubeki nanti igama libhizi liyaguqisa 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 liyagijima all over this hall. Jesus, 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 Jesus. Let's be close. So abantu baxakwa isibindi sikaPeter ngoba bayamazi akafundile. Akadlela igama lisimisa phambi kwezifundiswa. Singasaba masoxoka ngenye into kodwa makuthiwa sikhulume ngegama sima phambi kominister sime phambi koprima. We don't compromise uma kuthiwa sikhulume ligama noma kuthiwa khona bani. We don't motivate. Sithi jalikhe li igama elinye thiwa bathuswa isibindi. Ungasavuma umuntu ezokuphazamisa manje. Leli gama liqalile liyagijima. Ungavuma umuntu ekudisturb manje. I'm about to close but I feel the move of God. Bathiwa sithuswa isibindi. Basithatha apha ngoba bayanga esikoleni. No, lena ayiqalwa ngesikole le.
baningi abaqala ama-ministry ngenxa yokuthi bafunde kakhulu. Lena ayidinge theology kuphela. Yes, I'm a theologian ngokwami, kodwa ngiyayazi ayimile ngetheology le. Kodwa ime ngesambulo sokwazi igama. Ngithi basebethi uma benesibindi esingaka, shuthi bebenoJesu labantu. Abayanga esikoleni ukuthola isibindi. Kodwa uJesu ongakwazi ukuphesha into umuntu ayigeje esikoleni. Shuthi the name of Jesus is able to close some gaps. Awuhamba ubonakala amagap empilo. Leli gama likwazi ukushutheka. Uthi labatshena abantu ukuthi hayi njalo into enjalo anginayo, bethi unamanga awunayo, kanti igama selishuthekile. Kodwa ke ngifakaze la, leli gama saliphatha singenamoto. Kodwa sishumayela umuntu ephuma ecela ilift, ubufike ngetekisi. Kanti uthe masumisa igama phambili, wonke umuntu wathi akekho umuntu okhuluma kanje. Kanti akazi ngifike ngetekisi. Leli gama likwazi ukushutheka zonke ikhala sempilo. Awuhambi udabukisa nje. This is my closure, the last verse. Eternal last verse. Uma bebuka umuntu ophilisiwe emile, bavele bangazi bazothini. Banquna umlomo. Ingakho ngifuna umemezela lento sengihlala phansi. Ngithi leli gama lisiphathe lize livale imlomo yabantu abakhulumayo. Lo muntu omile wayemele i-results of the name, umphumela wegama lithi Jesu. Shuthi uma bebona umphumela wegama bathi asilifuni igama, kodwa malikhiqiza kanje sesothi. Mina ngifuna ukukuthandazela ukuthi leli gama ungaliphathi lodwa, ngoba mali lodwa liyalwiswa. Kodwa sengathi leli gama lingakhiqiza, sengathi lingazalisa ukuze nabangalifuni emndenini wakhe igama bethi asilifuni, kodwa uma likhiqiza ukuthi sesothi. Awubazi ngicela uphinde kumemezela. Ngithi mina leli gama olithole namhlanje ake lenze into ezothulisa ngisho izihlobo. Ake lenze into ezothulisa ama-colleagues akho. Ake lenze into ezothulisa ama-siblings akho. Ake lenze into ezothulisa abathakathi. Bethi asilifuni igama lakho, kodwa masibona into ekhiqizwa igama sesothi. Leli gama leli ngiyadeclare manje amdala. I'm declaring in your life, may the name of Jesus produce some result azothulisa izitha zakho. May the name of Jesus produce the result azothulisa abangayifuni lento. May the name alikhalazise bethi asimfuni uJesu wakhe, kodwa sothi uma senza nje asimfuni ivangeli lakhe, kodwa sothi may the name produce. Let us stand. Nje uzoloku ubhiza uthi Jesus, Jesus, Jesus. Sengathi ngingakukhisisi. Sengathi ngingakukhisisi. That will silence whatever opposition. Shall we close our eyes? I feel the power of the name is hovering.
mightily amongst us. Oh, angendaba abathakathi bebehleli. Angendaba izibopho zeminyaka. Kodwa bengizomemeza ngithi egameni. Rise up. Rise up. Sengiyasuka la just a minute. Uma khona uthi mfundisi akaze ngimthathe uJesu, akaze ngilithathe igama. Namhlanje I want to make a decision. I want to surrender my life. Egameni lika Jesu gijima ngithandaze nawe. I want to surrender, ngizamile imithi, ngayizama izinto, kodwa namhlanje I want to surrender. Mntana makashaya be alert. Everybody just run. Mode I need leli gama. Gijima umela, gijima umela. Gijima umela sesiyathandaza. Ngiyafuna igama. Ngifuna igama. Jesu. Jesu, Jesu. I need you. Ngizwa kuzoguqa izinto. Ngizwa kuzoguqa izinto. Ngizwa kuzogoba izinto. Ngizwa izinto zishona phansi. Ngizwa imusi ishona phansi. Ngizwa ibopho lishona phansi. Ngizwa ubuthakathi kushona phansi. Ngizwa ibopho lishona phansi. Ziyaguqa. Oh shaka mama. Ingolide nesiliva sinalo. Kodwa egameni. Sukuma uhambe. Rise. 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 Shanda ya la mama. Sikupisa sonke inyoka. Sikupisa sonke ibopho. Sikupisa yonke into. Shanda ya la mama mama. Usukhale kakhulu, usudlala abantu kakhulu. Nangu Jesu akathelwanga mali. Gijima mothi Jesus, I need you. Jesus, I need you. Konke ngikwenzayo mfundisi akulungi. Ngiyakha ngiyabhidlika. Nangu Jesu njengenhloko yegumbi. Gijima mothi I need Jesus, I need Jesus. I need Jesus, I need Jesus, I need Jesus. Shana ibandla shaya izandla let's celebrate. Lizizwe kunenhloko enkulu ezulwini. Ngesona sisile. Shana ngibona obaba ngibona omama, ngibona insizwa ngibona intombi sigijima siza kuJesu. Igama likaJehova lombhoshono namandla. Balungile babalekela kulo. Phakamisa izandla zakho uvala amehlo akho. What a life-changing decision. Hey, nongala yolala manje. Kuguqa yonke. Ngizwe iphimbo elithi angimemeze. Ngithi nini niphunyuke enkembeni. Hambani ningemi. Yabona manje leli gama liguqisa izinto ade ngeke ilungiswe imithi. Ekade ngeke ilungiswe imisamo. Uyobona. Kothula ngisho abagxeka insindiso mase bebona ama results. Ula mama. Ula mama.
Apostle Umbatha ugijime phambili. Apostle Umbatha ugijime. Can you help us and lead us? Ngifisa sivume lo mthandazo. Siphakamise izandla zethu. I'm closing now. Shanda mama. Ungavumi lutho ukudisturba njengamanje. Leli gama liyagudluza. Liyagudluza. Shanda mama. Ufuna usho lamazwi after the servant of God. Ngoba lithi silakhe ngokuba uvuma ngomlomo ekholwa enhlizweni ukuthi uJesu wafa uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyosindiswa. From today your life will never be the same. Ake siphakamise izandla. Uvule inhliziyo yakho. Uvule umlomo wakho. Uthi Nkosi uJesu, namhlanje ngiyayinikela impilo yami kuwena. Impilo yami kuwe. Jesu, ngixolele zonke izono zami. Ungihlanze egazi lakho elinamandla. Bhala igama lami encwadini yokuphila. Sula igama lami encwadini yokufa likaSathane. Jesu, ngiyabonga ngomusa ongenzele wona. Sukela namhlanje ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wakuvusa kwabafileyo. Namhlanje ngiyafakaza futhi ngiyanquma empilweni yami ukuthi ngiyokhonza mihla yonke yokuphila kwami. Sathane nawo wonke amaqhinga akho kusukela namhlanje awunasabela negunya phezu kwempilo yami. Namhlanje ngisindisiwe ngithethelelwe izono egameni likaJesu. Ngamukela ukuphila okunaphakade egameni likaJesu. Baba wethu siyabonga. Nkulunkulu onamandla wonke, wena wawukhona emandulo osenguye nanamhlanje uyidwala laphakade. uNkulunkulu ongahluleki odala into engekho zibe khona. Unguye izolo, unguye namhlanje, unguye naphakade. Naba abantwana bakho bese kuwena lithi izwi lakho akekho namunye Baba owenza kuwe wamlahlela ngaphandle. Siyabonga ukuthi namhlanje izono zabo ziyajingwa ziphonsele elwandle lokhohlwa. Ngoba wena uNkulunkulu ezulwini, ngoba wena uNkulunkulu emhlabeni, ngoba wena uNkulunkulu ngaphansi kwamanzi. Namhlanje bayanqamuka, banqamula iy'qalekiso zokhokho nokhokho. Namhlanje nqamula okhondolo lamafemelisi. Namhlanje nqamula amakhofonenti abazali babo abawenza nombuso wabomnyama. Namhlanje bayakhululeka. Namhlanje bangabakho Jesu. Wena Sathane ney'khonzi zakho namadimoni akho awunasabelo, awunagunya phezu kwalaba bahlanzwe ngegazi, bakhululiwe emaketangini obumnyama, bakhululiwe embusweni obumnyama, basembusweni kaNkulunkulu ophilayo. Siyathandaza ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama elinamandla likaJesu. Uliyabashanta kalimasalia, uliyamama yangale,
Ushamaya Hadimasia Ulaimazaya Ilemasaya Siakamona Katini Siakamona Siakamona Wimimaya Yoke Evanakelayo Siakamona Siakamana Jesus Siakamana Jesus Siakamana Jesus Siakosa Siakamana Jesus Siakamana Jesus Siakamana Jesus Siakamana Jesus Yayaga Simimuso Yayaga Sanapasmamasi Yayaga Siakamana Jesus Ushamaya Tahimasaya Ushamaya Tahimasaya Uria Baba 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 Uria Baba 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 Shele Baba Baba Baba